Incwadi kaJakobe, isahluko sesine nevesi lesikhombisa ifundeka kanje. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Siyakwamukela kumnikelo. Kunempi eqhubekayo kuyo yonke inhliziyo yomuntu. Umdonsiswano phakathi kokwethemba uNkulunkulu nokujaha umhlaba. Emavesini aholela kuJakobe, isahluko sesine nevesi lesikhombisa, sithola ukuthi abantu bakaNkulunkulu basebekhukhulekile. Babekholelwa kuNkulunkulu, kodwa baphila sengathi ukwaneliseka nokulondeka kwabo kwakungatholakala kuphela ngokuzikhandla kanye nenzuzo yezwe. Baxabana, baba nomona, futhi bathandaza ngezisusa zobugovu, bethembela ekuhlakanipheni kwabo siqu kunomusa kaNkulunkulu. UJakobe ukubiza lokhu ukuthi kuphinga okungokomoya. Ukukhohlisa uNkulunkulu nezwe. Nokho, ngisho nalapho sizulazula kude, uNkulunkulu usinika umusa owengeziwe. Akasilahli. Kodwa uyamelana nabazidlayo. Labo abaphikelela ekwenzeni ukuphila ngendlela yabo. Kunalokho, usondela kwabathobekile, labo ababona isidingo sabo bese bekhetha ukuzinikela. Kungakho uJakobe, isahluko sesine, eyisixwayiso nesithembiso. Ngakho-ke, thobelani uNkulunkulu, nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Ukuzithoba akukhona ukuba buthakathaka, kumayelana nokuzithoba kulowo owazi okusilungele. Kuwukuvuma ukuthi intando kaNkulunkulu, ngisho nalapho isigodla esikufunayo, ihlale izuzisa thina. Bese kulandela ukumelana. Asibizelwanga nje ukuzinikela kuNkulunkulu, kodwa ukuma siqine ngokumelene nesitha. USathane uyajabula ngokungenzi lutho kwethu. Uhlasela ngenkohliso, ukuthopha, nesilingo, kodwa ngeke ame lapho simelana ngenkuthalo neqiniso. Amandla akhe ayaphela lapho singasavumelani namanga akhe, kodwa sinamathela eqinisweni lezwi likaNkulunkulu. UJames akanikezi isixazululo sesikhathi esisodwa, kodwa indlela yokuphila yokuzinikela nokumelana nesono noSathane. Kukithi ukuzithoba kuJesu nsuku zonke, ukuze simelane nesono kanye noSathane nsuku zonke. Futhi isithembiso sikaNkulunkulu simile. USathane uyonibalekela. Masikhuleke. Nkosi, siyavuma ukuthi kaningi siye sazama ukuphila ngokwethu. Sithethelele ngokujaha lokho okunikezwa yizwe nokudebeselela intando yakho. Sifundise ukuzithoba ngokugcwele kuwe, ukwethemba ubuhle bakho ezintweni zonke. Siqinise ukuze simelane nesitha, sibambelele eqinisweni futhi sihambe ngomusa wakho. Siyabonga ukuthi njengoba sizithoba, uyasondela. Ngegama likaJesu, amen.